abafana ba-maintain amantombazane. To me, it doesn't work that way. Serious? Yeah, girls must maintain me. Yeah, okay, Chipsel babayo. Mbhekeni, cabanga ngisho ukuthi bolana nomuntu kanje. Onjani mhlawumbe? Yebo wena mqonje. Mina angazi ke. Awazi bani? Akusiwo weza kimi. Ngithi soyithu. Phela nginanganishiya noyithu. Ungabashiya boyithu? I don't give a So obudo halenceki. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy skim-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Are Busted. This is CMTV SA. Last khala khona, last shuba khona, last tetema khona, ziba khona go loudspeaker, and it does not end here. I am the real Nizzy Nasmik, and I'm not alone. Of course, I'm with my entourage, Skimsized. And you must know, the one, the only, Dlamini, not forgetting the black sinner. Because this is Okala namhlanje, zizoshuba zotetema ziba go loudspeaker, siphethe imeni, etola neside etola nemain. Kurinje, it's a mishmash, but you don't want to miss out on this one. You can catch us on all social media platforms, Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Dango is the place to be. So it's like that. Now we're going to meet Lungile, and Lungile is going to be telling us ukuthi enhleke zikhiphani phakathi kwakhe umuntu wakhe nalama suspicions anawo. So obvious sewile sesikhathi. Shay moto boy. Sambeni bafethu. Skimsized. I think that's her now. Time Shayeli. Sambe bafethu. Danko. Sawubona. Unjani? Ngikhona njani? Ngiyaphila. Igama uNizzy from CMTV. Yebo. Mina ngulungile Makhaza. Lungile ngijabulela ukukwazi sisi. Usibizile ke namhlanje uthi kwenzakalani? Ay mina nginibizile nginenkinga umuntu wami usenento eningi ngiyasola ukuthi uyajola noma ngimfonela isikhathi ejola ufonela ngaso kokunye usebenza ebusuku but ama calls wami ngasawaphenduli nama SMS hayi nje kuningi asekwenza kumina noma nendlela esesikhuluma ngakhona endlini akusabonisa ukuthi kuse abantu abazwanayo bobabili kuningi uyaphuma nasendlini akasalala mayilale kayi1 ilanga elandelayo akasabuyi mangithi ngiyabuza ungitshela mina ngabe ngiyahluleka ngcono ngibone ukuthi ngiyakuphi hayibo athubani ohlulekayo wena athi mangabe ngiyahluleka ukuthi ilento ayiyona cause ngamthola evele ejola so angeke ahlukaniswe yimi naye nomjolo so angazi noma mhlawumbe useqhubeka kulento ayisho yilewina amagama wakhe so angiphatheki kahle ngempela kangihlumeza kakhulu hayibo sisilungile ngiyojabula ukuthola iqiniso ukuthi ngempela lokho engicabanga ukuyiko noma mhlawumbe ngiyamsukela and then mungafica ke ukuthi ngempela yilona iqiniso lelo uzwenza kanjani cha umoya wami uphuka kakhulu angazi mhlawumbe ukuthi ngiyenzani ngoba phela inhliziyo yayiphakelwa egcineni okuyobonakala khona ukuthi kwenzakalani so nizwana isikhathi singakanani wena nomuntu wakho sesina 4 years manje senina 4 years yebo and then kuleyo 4 years kwakunjani no beku right nje impela beku right ay beku right ngingakusho noma uye wachitha khona ngeke ngithi akachitha uye wachitha so ukuchitha kwakhe ngambhaqa ngithe mangibhaqa ayi waxolisa okay nje kakhulu wathi iyo lentomazane emfensile izinto ezifana nalezo so manje 4 years yonke is too much emotional isikhathi ngidinga and then ngeke ngabuza elungile ukuthi ninengane mhlawumbe yona nomuntu wakho nijole for 4 years ingane siye sazama ukuthi siyenze but ngathola imiscarriage ngiyaxolisa ukuzwa lokho sithando sami yebo so manje ke asithi siyamthola njengoba ushilo ukuthi umoya wakho uyobuphansi kuyenzakalani mina ngiyacabanga nje esidini lami ukuthi manje abone ukuthi uphuma ubheka because vele ayikho into engizobe ngithi ngiyayihlalela ingane asinayo sisobabili so kuyomela aqhubeke nempilo yakhe because singingamxolelo kwaboqala and while mina ngakaze ngamchithela awukaze wachitha wena angaze ngamchithela no yethe phila engibiza ngasi sifebe but angaze ngamchithela and then uyaphuza umuntu wakho mhlawumbe cha uyaphuza khona uyabhema yebo uyabhema okay so kuningi nje akuyenzayo kuningi akwenzayo lokhu vele okufanele vele ukuthi ngabe uyakwenza lokho engimsolela kukona ngoba nabangani ahamba nabo ash uyabazi bona abangani bakhe cha ngiyabazi ngeke ngathi ngiyakhuluma ngako lokho wangitshela ukuthi ngathi manje sengifuna ukuzenza umama wakhe hayibo vele ngiyababona ukuthi bayinhloboni yabopenda abangani bakhe ukuthi bayoze
shift seduze kwami ngoba akuseyabangana aba right. Ngiyakuzwa sithanda sami. And then mawucabanga ke i-situation yenu mhlawumbe ibibhayiziswa yini uthando lwenu lubhayiziswe yini luthikaziswe yini Ekupheleni komsebenzi kimi. Yeah, suke kwaphela umsebenzi then makuphela umsebenzi kwala eseqala khona esechange khona manje ukuthi akusasi lo muntu ebengimazi. Yeah, kuphela kumsebenzi kwamosha konke. So wena njengoba wena ubusebenza before and then yena usasebenza manje ngisho Yebo usasebenza. Okay, and then imali beyingena kunina nobabili Yebo okay nasobabili. And then when you lost your job azange aba that supportive partner Azange phela nje wangitshela ukuthi kumele ngiqhubeke ngizameke ngifuna umunye umsebenzi because naye uyaqineka mangabe one. So yeah inzima inzima special ungasebenzi ingakho namhlanje ngikulesimo engikusona ukuthi ngicela nizonginceda ukuthi ngalo ngihleli entweni engekho ngilazi iqiniso ulazi iqiniso sana sami sizokunceda guys this is so hurting, it's painful. Ziyakhala zatete maziko loudspeaker yazini I don't want to waste any more time. Sana sami, do you want to waste time? Ngicabanga ukuthi sibangene ne asambeni matsetse ngena sana sami. Sanda sami sesiyahamba ke manje siyomfuna umuntu wakho ne sekuyileso sikhathi and then amatsetse amlandele bamthola so bayazi ukuthi ukuphi. Usizwa kanjani? Ngithukile kakhulu kodwa ngizojabula ngoba ngithola iqiniso namhlanje. Uzothola iqiniso ne? Yeah, hayi. Bafethu. I think sekunjalo ngizwile isikhalo sakalungile and ke manje it's not a nice feeling, you know, to have someone that you've always looked up to and having to enjoy those moments. Jigi uyakujikela for intombi ayi bafethu. Shine imoto bafethu, shine imoto. Jolo the pandemic. Sekunjalo. Sesifikile guys. Thank you mshayeli, thank you boy. Asambe sando sam. Ay. Sanmana. Ninjan. Kwenzakalani? Futek njalo. Futek gogo. Futek. Okay. Hello. Ngishapha. Okay. Igama lami Munizi. I'm from CMTV. Ngizena lo sisi lo. I want to know ukuthi umuntu wakho lo ya. Yeah, umuntu wami. Okay, nitsho lesikhathi singakanani? Is 6 months manje. Lena 6 months. Okay, sano sambani igama lakho? Boyithi. Uboyithi. Okay, Boyithi, bowazi ukuthi umuntu wakho nomuntu? No. Uyamazi sisi? Mangale singibona ukungena ugogo la. Ngiyazibuza ukuthi ubani. Obuti. Ukahumaketse so. o batla nkgonomo. What do you mean ubatla nkgonomo? Ke motho wa mos. Ke dintho tsa bosiu. Ke dintho tsa bosiu wa bola ngitshikisa ga motho wa ka jwanong le tlo go qabantsha. So wena ha o tsebe hore o ke motho wa hao? Ke dintho tsa bosiu. Ke ntho tsa bosiu. Tsa neng? Kanti uyazi ukuthi ushela ukuthi uyazi ukuthi ulala nayo uyanyonyoba. Yabo. Uba nonyonyo bayi? Lo. Ngoba bathi uyindaba zasebusuku. Yes. Okay. So uyena o re lena le 4 years le together. Yo wa tseba gore ne re etsa nna le ena re pushang. So for 4 years ne le etsang ne le pushana fela. Now for chelete. Aw. Okay. Ngipha wena imali. Ngithi ngisuka kuphi? Ngisuka ngani? Awu. Kanti le mali boloku. Wena bofunani kumina? Mina. Wena bofunani kumina? Thola umuntu wami abe right. Uyampeke. So wena chomi no ja chelete ya or ummitsang magogo no ja chelete gagwe no tsebe. Bengazi ukuthi yakhe beyiphuma kulobe ngisitshela ukuthi umuntu wami. Yes. Umuntu wakhe uyabona ukuthi ulisa abantu. Mina ngilwisa umuntu uyolwisa abantu ufunanda. Uza kamera
awuhloniphe like awu respect sis. Mina uzibonile. Nakhona naye. Ulala nezo. Naye sikhulumile ukuthi into zethu ziba private. Mina naye. So izinto zenu ziba private. Okay, and then How? Wena ngihlala nawe endlini izinto zethu ziba private kanjani mhlawumbe? Hayi ukuthi nothi boribadila kaofela. Bowazi ukuthi bahlala bonke. Bongasithando sami. uhlala endlini nami. Mara uyazi ukuthi kwenzakalani isithu. So wena uza kuye ebusuku. To me kwenzakalani? Ngizama sengiwazi ukuthi ngiyemsebenzini then ngize ebusuku ngokulala. That's why ngisho ukuthi into zasebusuku. Into zasebusuku. So wena uyamuse wena. Kahle kahle. Angisho kanjalo. No, but that's what you're saying because if uthi into zasebusuku uthi ngimfunele imali yakhe uyamuse. Zasebusuku ukuthi zokuuser zenza amalungu lezo. Hayi. Zenza yini? Abelungu lezo. Abelungu. Yeah. Ezama usana. Yeah, hayi mina ngiza. Mbekeni. Cabanga ngisho ukuthi bolana nomuntu kanje. Onjani mhlawumbe? Yebo wena mqonje. So obutaka wabona gore wena o lwantsha dilenda wena. Hey. Ustodu. No. And uyahleka uyambona akakuthatha serious. Kuyahleka. Maketso kwetsalang mo le nna like o bone re blome amnati. Mara wena awubanke banyana awubanke serious balithu. Uzokele ukuthi kokwana la siphuma khona size la sizongishaya. Kokwane lesiduko lisenhloko yakho. Uthini? Uthini sifele? Uthini? Sanda sam. Yebo. Niyoza nikhipha namehlo abuti wabona marantsho tse le di etsang ke eng? O lwantsha banyana bona? No, re sa o kenya jwang? Ke ntho tsa hao. Hey. Ke ntho tsa hao. Akyane mara. Kuyahleka. Mara. Lena ka se tlo fitla ga batho etse so. A fitla ha batho tletsa jwang? Hobane wena wa kanga ke re re bitsitse because wena wa kanga. Hi. I'm just having fun. Sanda sam yamus. He's having fun with you. Fun nami. Relax. Oh, re tla iqeta. Relax. A ke bue. Qeta. Mami, Wa ikutlwa mara. a solve a re solve e re bone go etsalang then nna le wena re tla bona go etsalang. So le solve jwang ge? Ya rona ya dithu re tla eso. Ithamtshela ukuthi stop ukuze ebusuku amnyonyobele. Uthi siqeda kanjani ke? Okay, nofuna siqede Buza kanjani? wena, umbuza buzana. Mina angazi ke. Awazi bani? Akusiwo weza kimi. Ngithi soyithu. Phela nginanganishiya noyithu. Ungabashiya boyithu. I don't give a So obuto ha le nceng. Uthini? bathong. Ungishapelang. Because usile. Ke sile. I could open. Wena uyuza bana babanzi. Nna no mthembu tlantsheya never. Oh, okay, sharp. For the fact that umthetha ngeke it won't go there and it's supposed to. But then manje what you're doing is wrong because you're using them. No, bona ba use mina. Bayuza wena ngani? Bayuza litotolozi. Uwe. Bayuza la wena itotolozi. Okay, Bongani lo muntu msusi. Okay guys. Obutwaka. Re tle fetsa jang tshana. Disitse mathata le mina nka bona ona che ke masepe. Oh, una le main chom. La bo se ke. Chom una le main. Ntana ka refet. A refet. Guys, okay. Niyamusu. Nizwela ngithi. Nizwele. Chom una le main. Yeah. And then bana Side hustle. Not side chicks. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi sifele. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Cabanga uzoziphesa ngalento. bongani msusi. Awungijwayela kabi. So Awukukhona next. Ke le siye le bone go letsa jwa. Azokulandela amakhamera. Uzobuye kuphi? So yanong okay. Yo, uyang stress aputi. Angase ngathola stress njengawe so. Hayi akusi stress. Une main una side hustle, ama side hustle abantwana babantu. Hey.
Wamele ngibheme, wamele ngiphuzilini, wamele maintenance lento leyo. I-maintenance? Yeah. Amantombazane ayi-2? Yeah, wamele bangi-maintain. Mele ba-maintaine wena? Ukanjani wena? Unani wena mele baku-maintain? Yeah, Unani? the rules must change. Angithi kunalento ukuthi abafana ba-maintain amantombazane. To me, it doesn't work that way. Serious? Yeah, girls must maintain me. Yeah, okay, chipsele babayo. Chipsele babayo. Ile nto ishoyo, kusho ukuthi wena uyi-chipsele babayo mos. Nah. So wena kumele ngobabheje, mele babheje wena? No, ladies first, ngizobheja nami. Okay. Oh wow. You a gentleman? Yeah, I go by ladies first. Okay, gentle brother. Sano sam, ungazi-ke ukuthi sikushiya nalomuntu okuyuzayo, nawe sikushiya nalomuntu okuyuzayo, noma nihamba nami. You are leaving? Yes. Are you sure? 100%. Awusamcabuzi-ke uthi goodbye. Eyakhe nje. Angisafuni So noyi-2 niyadlalwa, niyayibona leyo nto leyo? ngiyabona. Noyi-2 niyadlalwa. Sano sam uyabona ukuthi noyi-2 niyadlalwa? Ngiyabona. So nini kahle kahle lo bhuti lo uyonilulisayo? Awunaqiniso shame. Nawo nayo wayaza la angazi yena. Mara at least nawe kuncedile ukuthi uthole iqiniso kuze unemain. Nawe kuncedile. Exactly. Simosha kanjani indaba zakho? Hayi. Sikushiye ke siyakushiya thina. Uthemela ntwetsa? Kuyatsamaya. Serious? Yes. Shosho. Yebo. Hamba juba. Yana otlo betcha ke mang yana ke main. Hayi, diteng di target. No sto wena udlala ka totolozi wena chom. Asambe sithando. Asambe nilungile. Ngifuna nimeni la nami noyi-2 wozani. Lungile. Nawe sithando sam. Likutla jang? Mothalo na wa le jolla. Hi mina shem. Like I feel so bad. Yeah. Like angikho right. Yeah. So what's going to happen from now on? Like manje, what's going to happen? Eyami neyakhe seyiphelile. Angisafuni next. Yeah. Okay. Yehlisa umoya sithando sam. Do you want us to drop you off Guinea or you right? Ningangidropa. Okay. Ungasingenele ebhasini ke sithando sam. Love, Yebo. ubonile ukuthi kwenzakaleni? Ngibonile sasa. Iqiniso sowutholile. Yebo. Manje senza njani ke? Umuntu wakho usaqhubeka naye because bowushilo ukuthi manga ngenzeka ukuthi uyajola then uyamyeka so utholile Yeah, right. I'm out again. because uthi uyakuyuza phela. Nakho lokho yikho engiphumelayo ukuze ngizokwazi ukuthi ngisave imali yami kahle. Because kuyacaca ukuthi sonke isikhathi bekangixhaphaza and okuningi bengiplanele ukuthi sizokwenza ngimenzele kona. So ngiyabonga kwabadala ukuthi iqiniso manje ngiyalazi. Yeah. So nami imali yami izoba saved. Yeah. Yeah. Ngiyabonga. Sithando sam sizoyivala lana ke yethu namhlanje and then sizokubeka endlini. Alright. Okay. Bafethu, y'all saw nisbonele. I'm not going to say much. I'm shocked. I am shocked. I am scared. I am worried. Like this whole situation was delulu. Like I'm not even going to touch base on it. Anyways, it is what it is. Before it was what it was. I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sized. This was Cheetahs Busted. Dunk is the place to be. Yes, sir.